I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, come on, put some respect on my name. Mfethu, ngiyacela, cela uhlukane nami. Mina nginentombi, ngiyajola. Please, ngiyablock indlela yokukutshela lokho. Ngiyacela, cela ungiblock back. Nginentombi, nginentombi. Wena ubungangitshela ingane ukuthi vele unomuntu othandana naye, mina ngizazi ukuthi ngiya-understand. Usungitshele ukuthi ungiblockile khona intombi, ungitshele ukuthi kuthiwa kufuna intombi efundile. Wenhlanhla phela ngesifunde sonke. Vele mina sengiqhubeka nempilo yami ngiyithuntuthe. Ekade ngigcina bro, yazi ukuthi kanjani. Buka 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 lalela bro, ngiyacela futhi yazi futhi kunempahla lana engivuke ngayo bese kuniyellow busy omunye usubanyamanya ngisho ngevanga eliyophuma ngomqhele mfethu iphuma kanje mfethu. Manje lana mfethu nginenkinga lana. Ngifuna ukuthi ungiboleke iroom yakho nje mfethu imizuzwana embalwa. Uyangazi ngiqhude ngisha 1 minute pa pa pa. Hayi ngeke, hayi ngeke Shenza. La sami ngini kumbhedo wami amashidi ami ngabona eseyelo. Ngeke hayi. Lalela futhi ngizohamba nawo amashidi vele loya muntu ufane washing machine. Uyayibona leyo nto? Hayi ngeke. Why ungasebenzisi iroom yakho? Uyawazi nje mfethu umbhedo wami uthi utshekile mfethu umbhedo wami kanje. Ekhebheni. Uphi lo muntu wakho? Ula ngaphandle na umuntu lokhu umemeza. Fine. Sketalala. 20 minutes, 20 minutes. Max. 20 minutes. Max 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 mntana ngiyacela boy. Welcome to the palace. Zaphinde zaqala inkulumo. Inkinga yakho wena. Yazi wena uyitsheketshe wena. Ngikubambe lapha, ngikubambe lapha, ngikubambe lapha. La khona khona ushukela nje kutholakala wena. Ngikutshele kahle ngathi wena mungena la emzini wami uzoklina, umophe, ushanele, uphume uhambe. Uma manje usushwabanise ngisho uthenge impela bheka. Ha? Baby, ufuna umuntu wakho lona? Izinto abangichaza nje bheka ukuthi lo ufika la akhamise nje kanje ngimtshele kahle akakline amophe enze yonke. Hayi bo, wena unayo indawo yokuhlala yini wena? Ha? Baby, ungitshele ngani pho akahambe phela. Awunayo indawo yokuhlala wena. Ha? Awunayo indawo yokuhlala wena. Futhi nje ngisola ukuthi ikepisi lami nje Leli ngilami ngisola kanjani? Lesa likepisi leli. Lesa la likepisi leli. Hawu, kahleni bo. Phela hamba phela uhlaleleni lana mfethu. Hayi bo, uyazi futhi nakhona ukuthi ngizolala mina lana. Ngeke phela mina ngilokhu ngizoyenza indlu yonke ngiyinqunu kukhona wena. Ngizohlala la iviki lonke baba. Iviki lonke. Ngala kumele ahambe la baby. Hamba phela ulindeni. Yini ngempela lokhu uyihlalela la wena? Hamba bhuti. Mnumzane, sukuma, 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 sukuma uphume uhambe la endlini. Sukuma, ubheka ufake namateku la emzini wami ngabe ngasho kahle ngathi akungenwe ngamateku la emzini wami. Uyazi wenze kahle ungawakhumula. Uwazi kahle ukuthi amateki akho anuka kanjani. Yazi futhi. Ofaka umuzi wakho, ofaka umuzi wakho, awunawo umuzi wena. Akanawo umuzi lona. Hamba baba, uzwabhekile. Futhi noma ngithanda uzohlala 3 weeks. Phum phum phum. Hamba! Hayi bo baby. Woza phela. Awu. Awu wena sinqanda mathe sami. Yazi lo mfana behlupha. Yazi ngimnika ngisho usikilidi every day. Nawe nabangani bakho kumele ubatshele phela ukuthi bele bebe nedladla lapho. Anyway, baby, ngicela i-password kwi-Wi-Fi. I-password. Yeah, i-password kwi-Wi-Fi. Sure. Ithini i-password man? Oh. Ya, hayi, angithi ngizohlala u3 weeks. Hlala ku 3 weeks. Oh, 3 weeks. Ah, i-password akona u3 weeks. Wena uthatha wahlala u3 weeks. Hlala ke lapho u3 weeks uzibone. Skidro. Baby! That's a skate, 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 skate. Got to skate, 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 skate. G.O.D. the only thing keeping me alive. If I O.D. it is okay. It's been hell of a life.